Dalipunga, Dela kufa, Madiba, Nqolomsila, vela bambhensele. La ke sobantu e-ward 35 ke sizobe kukhona ke usomashishini owakhele ohluphekayo indlu, sobe sonikela ngaleyo ndlu. Kodwa ke ngithi angidlulise nje umyalezo kuwonke umuntu okhona osukela namhlanje ukuthi ke akenze njena umehluko kumuntu okhona eduze, akungabi u67 minutes kodwa akube u67 minutes unyaka wonke. Madiba, father of the nation. Nginasipeti, anginalutho lokuthi konje ngingathatha ngihlanganise nani ngenze njani. Ngibhizi ngikhulisa izingane lapha. Ngashiwa nazo unina ngo-2003, naye wasishiya emhlabeni ngo-2010. Ovana naye. Imisebenzi yakho iyasimangaza. Ngidlulisa ukubonga emkhandlwini woMgungundlovu, ikakhulukazi kwe-CPD, kusiyamthanda abathema ngabe befika kimi bangitshena ukuthi bazongenzela lo mzi lo njengoba unjena. Wasenza sabanye sohlala sikuthanda. Madiba, we shall sustain the momentum. Madiba, we shall preserve your legacy. Madiba, we shall emulate your values and principles. History demands that we succeed as a nation. History demands that we do not become complacent. History demands that we do not rest on our laurels and work harder.